hayi 21 January bafethu, hayi amalanga awafani. Ngisayisho indaba le show bafethu uthi hayi lalelani. In today's episode, right? Yabona fethu indaba kaSabelo nalo makamfana lo. Hayi. Yazi umakamfana ufike ezinye inhloso noma sezelenye into la. Awu anibabukeni nje. Sebendawonye manje na uyabona ukuthi into yabi yahlangana kanjani. Lento angeke iziphele kahle. Hayi, ngeke iziphele kahle. And-ke into engezibaqhaza yini ilento kaTsunami. Ubuntombazana unjani? Umgibe munye nobani noTsunami. But look, let's move forward from that. Asibukeni ibreakfast ke bafethu. Hayi le show. Yazi kuvele okunye kwe-breakfast. Naba bahle ndawonye la uyaqhamuka bandla uSitha ulungisa into zakhe uthi ehamba esikoleni bona babhizi la. And akayinakile lento uSitha ukuthi yenza ngaphambi kwakhe. Kodwa ke phela ngithi yena sesinqumo sokuthi ufuna ukuhlala noSabelo noma ufuna usase ikhefu ukubona ke lokho. But lethu ngisayisho namanje bafethu. Hayi yabona. In fact yazini, here's my thing. I think uSabelo nje ufuna vele abe nesithembu. Avela abathathe bonke ndawo bomndeni oyi-1. I mean what more? Bawomkhaya bazana abazona izitha. Angiyiboni into embi ngasiyenzeke mina lapha. Look, kuqhubekele phambili ke kuthe kusenjalo ngoba esikoleni usisi. Esikoleni wafethu uSitha ekhaya upheke isigwaqane nomleqo. Ufike esikoleni lapha nozoneza uthisha, kwathi noskulu mata wakhe lapha nofuna ukudla, ubaphakela kanjani. Base beqala bayadla ke badla. Umnandi kudla bona bobabili. In the whole class kudla uthisha nalo muntu owayesebenza lapha ehotel. Kuthe kusenjalo babe sebebawe bethi beqala bephathwa seberabhizisa kwaqulekanyana lapha nothisha sebeyagula akekho umuntu owazi ukuthi kwenzakaleni. Like everyone is shocked. Zithini manje kuthi hayi udla kaSitha badle kudla kaSitha ingakho kwenzeka kanje uSitha uyaphika uthi mina angazi lutho labantu benze into yabo bodwa. And I was like hayibo so bagcine besibhedlela ke asizobona mhlawumbe kwisiqopho sakusasa ukuthi kahle esibhedlela kwenzakaleni. On the other side of town uXoli uyaqhubeka abandla nenhlelo zakhe ze-podcast and ubani afuna ukuba i-podcast yokuqala uThembi ufuna bokuqala afika kwi-podcast azogunyuluka kakhulu into zakhe and uThembi is not having it. She's like nope andizi angeke ngikwazi uqala phansi ukukhuluma ngoAndile ngikhuluma indaba yenkosana lezo shatela khona everything she has been through and usakhile nobaba wakho right benoSabelo sebe right. Why would she wanna go back and relive the whole thing? And uXoli phela upush business and uXoli is like ngeke ngize ngikwazi ukwenza le nto leyo. Uthi nje ngeke ngize ngikwazi ukwenza le nto leyo yabo hayi. So anyways from that uThembi ngicela indaba yaThembi. uThembi bafethu unenhlelo zokuthi ufuna ukuthenga i-vibes. Angiboni uThembi sokwaba le business to my knowledge. Bawina indodla edlalela emakhaya bezeThekwini bezozama indaba yokucula. But ukudla ukurun business is a totally different game. And umlisa lo wezimali lapha ebank uyamyala uThembi uthi Thembi angeke uzukwazi ukuthatha i-risk kangaka. Yabo especially uma unganalulwazi okugcwele ngale ndima ofuna ungena kuyona. Which is quite true ngoba futhi nakhona ngathini uthatha konke okunakho ukubeka into eyodwa. Uma lento eyodwa isishabalala awusananto. You understand? Or uzolahlekelwa futhi kakhulu. Ungaba uthi ufa 3 million usuyabheka ibusiness shabalala ngale ndlela ugcina usudayisa ngo 1.5 uzohlele half imali. That could also be possible. But ngiyambona uThembi ukuthi akekho nje lapho. Ukuthi ufuna imali yakhe aye kwi-auction ayoyithenga i-vibes. Now let's see how is that going to work out. And then masukuba khona uSabelo. That was the highlights of the episode. Yo bafethu yabona amqayiba loyana bafethu kuthiwa ubani uTsunami. Hayi bafethu shothi lapha uSabelo uzohlangana nomthandeni bazokhuluma phela indaba yokuthi okay nayi ingoma useyenzile kanjani. Uthe nje uSabelo sathi usayiveza indaba yengoma kulokuthi uTsunami hamba nobani noDulas. Same Dulas obekade emqoshile lapha enquthu. Amba wena zomzela osomagezelo sobamqosha. Bazokwenzani bazodlala ingoma yabo nabo. Guess what? Ingoma kabani iyona le yadenziwa uSabelo. Kanjani manje? Kanjani? Hayi bafethu. Hayi. Hey yabona wamqwayiba loyana wesihosha. Hayi uTsunami wasanda ukwenzani yona? uTsunami hayi. Yazi bafethu vele ngadumana ngasho sawuSabelo uzawune ebhadi. Ufuna hamba yolungisa umsamo wakhe futhi aqale kabusha abone uzenze njani ngoba leli ikhehla leli uTsunami angeke lezibimnyeke. Limfuna engenalutho ephela indaba yakhe. Yabona ke manje uSabelo ufuna aqale
abheke ukuthi ubalo ophutshukisa izinto ezingaka ukuthi zize zaziwe oTsunami zaziwe oDulasi kwenzakalani ngoba phela manje kuyacaca uselilahlekelwe lento le leli thuba lelocula ayisekho indaba yalo bafethu yo let's just wait and see how is it gonna go out, how's it gonna happen in the next forthcoming episodes. Thank you so much for coming through to my channel. My name is Azad. Don't forget to subscribe bafethu, press that like button, that bell button. Sizobe ngifaka amanye ama-video with my recommendations ukuthi yini enye into ongayibuka on TV ziningi into edlalayo bafethu and on your streaming services, okay?